Okay, hi guys, igama lami nguThembi ngwakaZakuza Isibongo. Ngifike la ekhaya bengine nerve impingement. Bengingakwazi ukwenza next because lento ibihamba iback yami yonke, so bengingakwazi ukwenza next, but ngiqale iphysio yami few months back. Sengikwazi ukwenza everything guys, ngeke nize nikholwe. Sengikwazi ukwenza everything, sengikwazi ukugoba like mina bengingakwazi ukugoba, so sengikwazi ukugoba, so sengikwazi ukwenza everything guys. Yo, ngiyabonga my physio, ngiyabonga kakhulu. Okay, enkosi doc. Ndifike apha ndihamba ngekrashes eziyi-2. After about one visit, ndiyakwazi uzihambela ngeenyawo zami ezi-2 and ndiyazinyuka nezi-steps, no problem. So thank you Dr. Dlamini. What was the problem? Please tell them what was the problem. Athikho sistroke sesi kakubi left wonke ndisurvive within a period of a month. Ndihamba apha ku-Dr. Dlamini. Thank you so much. Okay, sanibonani, ngiyaphila. Ndithi namanje sodlulisa ukubonga kakhulu kuMam Dlamini, Dokotela Physio. Ya, ngafika ngishayise imoto, I think, ngishayise imoto ngalimaze umqondo na back pain, umzimba nje ubuhlungu ngakwazi ukuhamba nje. Kodwa manje sengiyakwazi ukuhamba, sengi-right nje, ngiluleme, ngiyakwazi ukwenza izinto bengingazenzi, ngisho nokulala sengiyakwazi ngisho nokulala kahle. I even exercise nje, sengiyajima nje, impilo yami seyihamba kahle, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ngento eyenziwa ngudokotela ongisizayo. Isandla sami sesiyakwazi ukuphakama manje, asifana seqaleni ebesingakwazi ukuphakama. So ukwazi ukwenzani manje ungakwazi ukuyenza? Sengiyakwazi manje nokuya engadini ngiyolima. Ngiyakwazi ukuyolima manje. I'm Joseph Marcus Bezednuk. I came in with rheumatoid arthritis. With the doctor's help and the physio that she gave me, I improved. She sent me to Murchison to get 2 ankle braces so that my ankles doesn't go worse. And with all and everything, I'm improving, I'm getting better, and I'm glad for her. Thank you. Igama lami ndinguNombulo Ngokaphoswa. Bendikwi-car accident kusukela ngoMeyi. NgoJuni ndafaka imikhoba, ndiphuke amadolo omabini, so ndaba kwi-wheelchair ke ngoJulayi till October. Now ndibonga iphysio ngoba sendiyakwazi ukuzihambela nje. Okay. Kangakwazi ukujikisa intamo kodwa manje sengiyakwazi. Nala kule ndawo sengiyakwazi nokuphamisa isandla. Ngidlulisa ukubonga udokotela wami ekade ngisiza, ngiphile. Akunalutho, awuva nto nje at all.